Nina bendloveni amandla, nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza kaMeva. Enhla nasezansi siyabengelela kusona zonke iy'ndawo la kufikela khona iBlack Live TV. Igama lohlelo-ke esikulona njengamanje lubizwa ngokuthi uthakathwa ngubani. Sidinga iy'ndaba ey'julile ey'thinta abantu namakhubalo nokuthakathana nokuthakathwa nokusola nokuze bethole iqiniso siza ukuthi abantu bathakathwa ngubani. Lena iBlack Live TV igama lami Mkhize Chaka ngwakaLuqa ngiyabengelela once again. Sibonga kakhulu support nibahle ninjalo ngani zakwethu. Asingena-ke odabeni lethu namhlanje siza ukuthi osihambele isiphi isigaxa azosigiqabeza ngaso silo sibabazile sithi hawu kahleni bo. Sisabona Yebo bhuti njani? sikhona njani ne? Sikhona. Ubani usisi uvelaphi ukhule nobani? Uqomile kodwa yonke loo nto leyo all together. Okay, ngobawelile ngowamthembu, ngivela la kwaMashu. Angeke ngize ngikhulume-ke yokuqoma. Angeke ngize ngikhulume ngeke ngiyekuyona. Basincisha indaba enojuice. Hayibo. Ayibalekanga. Oza. Kulapho-ke Into ongaqomile. angiqomanga. So ngizoxoxa namhlanje ngendaba yokuthi ngiyathakathwa. Ngisola ukuthi ngiyathakathwa. Yabo ngangisesikoleni-ke ngangisamncane kodwa ayi kangakho because ngangifunda ugrade 11 ngino cousin sister wami bese kuba umngane nami omunye engangijwayele naye kakhulu. So cousin sister wami sasuka ifamily eyodwa ifamily engekho engabusi sisasinje siyileyo family esizanayo kanjalo yes. So ngokuqhubeka kwesikhathi cousin sister wami lo sasizana naye ngokuthi esikoleni siyashare into esiphethe sishare even ipen yonke into even iuniform sashare nje yonke into. So ngokuqhubeka kwesikhathi cousin sister wami kube ukuthi kakhulu sifike ezingeni lokuthi sesiyashelwa sekukanjalo engayikhuluma njalo yokuqoma. Okay angiqomi. So bese ke kuba khona lo guy lo osondela kuthina ukuthi uyasijwayela and lo guy muhle ngalendlela ukuthi nje yes usungibuka kanjalo indoda enhle yes yabona nje unaleyo nto leyo nje nawe uyazi ke manje sakhulu ukuthi there is lento ukuthi yambona nje ubani yes. So cousin yami waye attractive again wayemcrusha wayezasho so mina ngangisabu kusho ukuthi yabo ngangithe yes ngangithe ukuhlehla kancane. Then lo guy lo asondele ukuthi yena ufuna ukushela mina nothi usiswami but kungabi into elive ebonakalayo nje yes. So ngoqhubeka kwesikhathi ke angishele lo guy angishele till mina ngize ngivume ukumqoka namhlanje baza uqhubeka. Okay so mase ngimqomile ke lo guy lo cousin sister wami abe nalonto le ukuthi hayi akayithandisisi lento le njani kube nokukhuluma ke kube nokukhuluma lokho nalokho. Maqhubeka isikhathi azangibuza siwenzelani ngimxoxela because wayengiphethe kahle wayengiphethe kahle ngangijabulile sasi right yonke into nje. So cousin sister wami other day la engithi khona kwaqala khona ukuthi ngize ngisole something kusikhona okwenzakalayo. Cousin sister wami angiphathele sasiphethe iskhaftini ekseni afike nesikhaftini afika nginikeze ngisithathe ngisibephe kwetafula as usually ukuthi sidla ngebreak. So qhamuke lo mngani lo wayengijwayele wayedla ukudla kwami ngivine engakucelanga athathe lesikhaftini lesi singihamba mina ngasemli mtshela hayi sibeke lapho so sidla masibuya. Ngihambe ngeke-assembly mangibuya ku-assembly sedliwe sitsha and uwile. So mabebuza ukuthi sho kwenzakaleni and ami ngithi angazi kwenzakaleni. Bamthathe bamphuthumise esibhedlela as umuntu owayesengasekho right. Wahlala nje esibhedlela isikhathi sithi asibe side because sitsha mina ngafica sedliwe but ngasabu kusho ukuthi yabo isitsha sidliwe and uyena mhlawumbe wayetshena ukuthi uzwakeza ukuqeda kodwa bayiqeda ngezinye insuku wayiqeda ukudla ngezinye insuku angakuqedi. So wayiqedile ke that day. Nanithembana ndla ukuthi umuntu angadla ukudla komunye umuntu. Leya wayengaceli wayekudla ungacelanga so vele ngangabi nankinga lo mfundi lo so kumbona la umuntu yabona ukuthi mhlawumbe hambe engadlanga ngomzwela. So vele ngebreak isodla lesi sami isikhaftini akudla ke lokudla agule ayesibhedlela ahlala isikhathi eside esibhedlela sitshela uzosinda kuhambe futhi nezinsuku lokho kusolakala ukuthi wadla something babesho nodokotela. So mase ngithola ukuthi no man lo mntwana lo wadla lesikhaftini sami and wagula till kuze kufike isikhathi la khona kwathiwa seyashona ngoba ngaphasi lakhe lalibolile. So washona mayese shonile kube nokukhuluma ukuthi wadla ukudla kwakho kanjani wawelaphi yonke leyo nto leyo. So
othisha bebuze ukuthi kwakukanjani kuze kufike ekutheni ngiyakhonjakala ukuthi wayedla isikhafutini sami. Yeah. And this cousin sister wami akasekho ukuzongisiza ukuthi sangesizone sami kwangesakhe. Yeah. Useveza yena ukuthi isikhafutini kwakungesami. Sure. So ngixoshwe esikoleni kuthiwa no return awusadingeki esikoleni ngoba wafika nesikhaftini esikanje. Umthakathi. Yes, ngiwumthakazi. And this guy wangijikela ngoba wayebona ukuthi shuthi naye akekho endaweni e-right. Yes. So kwahamba isikhathi ke saxoshwa even endaweni ngoba kwase kubukeka ezikhaya la okuthakathwa khona. Uyazi ke nawo umuzi mangabe usuthe ukubahlwempunyana nize ngcina senisoleke ukuthi hayi niyawuphatha vele umuzi. Nixoshwa nonke as a family. Sidingiswa ifamily yonke. Because wasuthi makwenzakala into endaweni sidingiswe. Yeah. Kuthiwe yithina sagcina sesidingiswa ke yes. Ayisimuve sohlala khona la eThekwini kaMashu. Yeah. So mase sila eThekwini into engikhathaza kakhulu ukuthi ngiyafika emaphusheni ami ngidlala naye lo mntana. Lo owagcina esisitsha sami. Uyavela emaphusheni ami edlisitsha sami and uthi angikhuluma iqiniso. So mina angazi ukuthi fanele ngenze njani. Since kuyinto eyafihlakala ukuthi ngisho ukuthi uyena owadla isikhafutini esasirong and this khafutini esadlayo sasuka kwi-cousin sister yami. So kwi-cousin sister yami vele nayo yayijikile yathi isikhafutini sisuka kumina and into esasiyibanga no-cousin sister yami ilo guy lo ayemfuna while yena umfana esithandana nami. Kufa umuntu nje nxa umfana. Yes, ngenxa umfana. So sekunzima manje ukuthi manje ngesikhathi ke sekunengxabano between wena nomfana esebona ko safe waya ku cousin sister wakho bathandana. Yes, bathandana. Of which is bona baqhubeka nedi manje angisazi kwenzakalani nedi kukhulu okwenzeka emva kokuthi mina ngisuke kuyena. So sengila eThekwini kwaba nokukhuluma nje ukuthi hayi sebeyathandana bayaqhubha into cousin sister yami ayikaze vele yayi umuntu oneqiniso. Sure. Yeah. Akaze abaneqiniso futhi uyilenhlobo le. Hambe crash. Yes, hambe crash. Uyacrasha nje. Hambe uyacrash, crashist. Okay. Yeah. So umndeni wakho ke story set leso ukuthi eyintweni ade bengazi lutho ngazo sebethu la bengenelela kuzona sebexoshwe endaweni sebedingiswa ke I'm not sure ukuthi umuntu uma esuke exoshwa usuke ready ukuthi uzoxoshwa abe ne budget ukuthi mangiya kwenye indawo uzofika ngihlale kanjani sinjani isimo sefamily njengamanje after leyanto le kuzizwa kanjani mawubabuka into engiphatha kabi kakhulu ukuthi le family eyivela ixoshwa ngaleso sikhathi yami yeyivela ingekho right. Sazivele sifamily ezixakekele. Yes. So ngalesikhathi sixoshwa ngisho ama family members amanye kweminye imindeni basijikela nabo. Akekho wafuna ukuba nesandla. Kwaba ukuthi uma uyayibonela because baba naye asenaye. Kwaba ukuthi uma uyayithatha ingane zakhe uyazibonela. Manje kunzima kakhulu ngoba akuqhubeke even nemfundo. Ngizoqhubeka kanjani ngoba ngagcina ka grade 11 of which is la ngagcina khona ngixoxa isikoleni kwathiwa no return. Ayikho la khona umfundo othathwa khona makuthiwa no return esikoleni. So wena isikole nje wasigcina lapho. Ngasigcina ka grade 11. So before uxoshwe tell us more about ilokhuzana impilo yakho esikoleni in terms of education nokufunda wakuhamba kanjani wawumuntu oclever vele okwenzakalani ngangisi clever kwi mathematics ngangihlaniphile nje kakhulu kwi maths of which is ngangize ngisize ngisho iclass engangifunda kulona into ukuthi kwabhekana nalesimo lesi and the only thing ngicabanga ukuthi umngane nami wayehleze ethi nginkinga kuyona ukuthi ulwazi wayethola kumina because na isikole I think ukuthi akasiqedanga ngenxa ukuthi wayengasekho umuntu omasistayo this cousin sister wami ngangiba assista so since kwenzeke lento lena kwaphoqa ukuthi ayisikho isikole singathatha umuntu okuthiwe no return of which is bekuhambisana nokuthakatha phakathi. Yes. Mangifika la nakhona abagcina banqabile ukuthi bengithathe ezikoleni zabo ngagcina sengihleli of which is nasemndenini ngiyabukakala ukuthi mina lo engadala yonke lento le angeke ngikwazi futhi ngabe ngingakwazi ukubatshena ukuthi kwakuyi cousin sister yami yanginike sitsha kanje ukuze igcine sekufe lo muntu. Yes. Now njengamanje uyasho ukuthi awazi uqhubakalani phakathi cousin sister yakho nalomlisa nanembanga. So uma uhleli phansi mhlawumbe noma wakho noma whoever family member kukhona ukubelieve ukuthi lesitsha usazi. Angizange ngibatshene. Nabazi nabo. Angikaze ngibatshene. Kunzima ukuthi ngibatshene ngoba okokuqala mangibatshene ukuthi isitsha ngiyasazi ukuthi sasiqhamukephi. Since kuyi cousin sister yami kuzophinde kusuke enye ingxabano phezukwale eseyenzekile vele. Is rather ngiphile nakho ukuthi kwaba nesitsha sikanje. Then ukuthi ngisuse enye ingxabano after ukuthi umndeni usowuyekile ukuthi usisize ngoba esizwe yiwona umndeni ukuze sikwazi ukuya phambili. Manje laba ba family yalo sisiwashona bathini bona namanje basakhuluma
ukwenzakalani ngabo ba right? Angazi ubulungiswa ngoba bagcine bengakutholanga ngengane yabo. Into engiyaziyo ukuthi akekho umzali ojabulayo uma ngabe kuhamba ingane yakhe. Futhi okunye kwayimina kwakunzima nokuthi ngize ngiye emngcwabeni because ngangazi ukuthi isitsha esenza ukuthi agcine seshonile sasiqhamuke kanjani. Uma wakho uyayidinga impendulo ngizombhekela oba. Imizwa yothando siyathemba ukuthi mhlawumbe khona ongasicoshisela khona ukuthi njengamanje ukhuluma nabantu laphana abayinqwaba abakubukela nabo babe nayo into yokulawulwa imizwa yothando. Uthini kumuntu ohlela lapha ekhaya olawulwa imizwa yothando eyintweni ezifana nalezi? Engizithanda nje ukusho kakhulukazi kubantu besifazane, if kwenzeka uthola umuntu kakhulukazi musasesikoleni usayi-teenager ungakheshi kangangokuthi usuzamxoxela umngane wakho yonke into. Ungamxoxela umngane wakho yonke into because kuyenzeka omunye umuntu akakujabuleli injabulo yakho. Ubuke ukuthi le njabulo yakho kumele ngabe yakhe. Of which is uze kumlindele ukuthi enze izinto ezirong ukuze wena iphele le njabule kuwena. Naye angeke azaza ayithole. Into yomuntu angeke uzuyithole. Even if ungenza noma yini kunalokho kulimala abantu abasemaceleni. Yeah. Ngento ebingiyalungiseka ukuthi wena ukwazi ukuqhubeka nempilo yakho. So uma sayi-teenager just stay there ufunde wenze yonke into ngendlela e-right ungagijimeli kwezothando ziyagaxelisa. Ngiyanazi namantombazane manizwana ekoleni nakho lokho ukuthi nikhethane akuvamisanga ukuthi ibabana izwane zodwa. Ubani oyemuhle between wena nomngane wakho noma cousins? Ngiyakuzela ngaphela ngeke nibanga uboyfriend nifana kwi-level eyodwa. Ubani oyesinqazo? Umbuzo kodwa unzima. Hayi ngifuna nje. Fine. Kulungile. Mina ngangakho muhle but ngangithi clever. Ngangihlakaniphile esikoleni kakhulu. Yena wayemuhle but kodwa ayithi nasimazi so sibona wena. Ngiyacaca ukuthi wena umhlulayo. Yeah. Okay. Bethu ayogaya khetha. Okhetha wena. Yes, although ke kwaphelanga kahle. Ngebala u-yellow bone yena noma uyi-dark unjani? Yabo indaba engako ifunayo. Cha ngifuna ukwazi phela ngithi competition yini eyibangwa kahle kahle. Oh ayike ngeke ngikhulume yokuba yelo nokuba ngoba uyazi emakhaya kubeni bemnyama nishiswe ilanga yonke lonto leyo. Kodwa phela kunjalo uyaphuma uguy, uyaphuma ugirl ozothandeka. Okay. Kulelo hleza le. Yes kule na. Ayihleza. So uyaphuma umuntu othandekayo uyaphuma futhi umuntu Alright. Manje ke njengoba isimo sikanje kuvela ukuthi ekhaya ubatshelile futhi bonakala bedunguza nje. Awuyisona mhlawumbe ukuthi kuhlale nabo phansi bathi fahle ukuthi kwenzakalani. Angeke ngiqamba amanga ngiyafisa ngabe ngabahlalisa phansi. Kodwa mangibuka la sidlule khona. Sekukude emuva futhi kukude phambili. Angazi ukuthi siphi isombululo engasizakala ngaso. Yeah. If mhlawumbe bengenzeka bengathiwa sekwenzekile of which is angazi ukuthi ngizoqala phi. Ngoba ngizothi ngibahlalisa phansi ngithi akubuyele back phinde kuqala ezinye inkinga. Futhi mangithi ngiyaqhubeka ngiyabona kunzima. So angilazi imuva nephambili. Wake wahamba kulabantu abalulekana ngomqondo after sonke lesigameko noma uyihlalelile? Into enzima ukuthi ngihambe ngelapho isimo sezimali ekhaya. Angikwazi ukuphinde ngiede inkinga phezukweni. Ngifike ngibaxoshise endaweni ngiphinde ngifune ezinye imali phezulu kwalokho. So kunzima ukuthi ngiphinde ngifune imali zokuyoluleka ngokomqondo. Lo sesilo washona uthi uyamphupha njalo ebusuku. Yes uyafika. Don't you think mangahle lokhu uqhubeka uthula angeke agcine kulimaza? Angazi kodwa yena usefika ikhathi ilandelana nezikhathi eziningi usefika ngasajabulanga. Ngoba eqaleni befika adlale bese sithi ngiyokhuluma iqiniso. Yeah. Manje singiyambona akajabulanga. So kuya ngokuyashintsha imoto. Kuya ngokuyashintsha so angazi ukuthi kuyophethe laphi. Okuyisifiso sami ukuthi ngithola isixazululo ukuthi kanjani ngoba sekukude emuva futhi kukude phambili. Asibonga mntama isikhathi sakho sithemba ukuthi isotholakala isixazululo nathi makuphoqa ukuthi singenelele kulolo daba. Ngiyabonga kakhulu. Black Life TV gama lohlelo ke uThakatho Ngubane sinesihambelo sethu sinaso namhlanje nawe uzwile ke ekhuluma eqephuzela ngokwakhe kokunye ke sibuye sihleke noma kufiwa kodwa sibe senza indaba engabi isisinda kakhulu ungaphawula ke comment section yethu sibhale email siza ukuthi luthino lakho udaba mhlawumbe nawe ngelila sixoxe ngalo la xoxe nawe qobo gama lami ke isichaka ngokaluqa ake nivele nisale kahle. Black Life TV.